Phela amagama okulingana lana ngeke silingane. Nginibingelele uyena uphila kahle wakwaNcubule obedlala indima kaNomalanga Mbhense eqomiseni kwentombi kanye nokuhambisa umjunju kaMamizane. Silokhu siyiqalileke lento ebesiyenza yokushutha lo mdlalo lo. Okuningi ngikufundile okumayelana nokwenza isinkwa sombila, ukwenza ukudla kwefutho kanye nesijingi. Kuningi nje ngikufundile nokuthi kahle kahle intombi makuthiwa uyaqoma kusuke kwenzakalani la. Mnganami selingehlula uthando lwalensizwe. Cabanga ukuthi manje ngoziqomela. Hayibo, sake wayizwaphi into enjalo? Ngoba wena bekuthi unesiqiniseko sokuthi ngempela uyangithanda lo mfana. Ufuna mina ngikhulume namaqikiza amanye. Ngoba phela intombi ayisiqomela iqonyelwa ezinye intombi. Sengithembe wena ke mnganami ukuthi uzongikhulumela namanye amaqiniso. Ngibingelele kwena Sibali ngokukhethekile. Ngisalethe nangu ibhasketi ophuma kuMambhense ukudadewethu. Uthe sinike la usuka kuyena. Abantu bazokufunda okuningi nje ngalomdlalo, bazofunda ukuthi amasiko aphathwa kanjani ukuthi agcinwa kanjani. Lalelani ke wezintombi. Cela ukuthi ningakhohle ukuthi uNomalanga akangeni ngaphakathi kanye nathi. Hayibo, kanti yena ngeke nazangeni ngaphakathi. Intombi phela ayingeni ithwele ngaphakathi. Sizofike sibeke obethu utshani bese sibuye sizomthathela obakhe.